sanibona futhi. Sifisa ukunazisa ngomsebenzi esihlongoza ukuthi simkhiphele omuhle. So abantu abalindele nje sizama ukuhlanganisa something engathi angazi izophuma. No izophuma nje mangabe kukhona ukuphathekayo. At the present time sisefile ngestudio time. Kona kukhona kuningi. Man ngisokuhle okuhle kodwa okusa. But nje studio time at the present time check my social media, we'll be sending out my updates ukuthi senzani nani. But nje she's no singing, there's something coming. That's what we can say. No, asibamba nama-social media. So abathandazayo ababonayo abenzani siyacela ke siphakamise isandla basibonise basibeke theni nathi ke siphumelele ungizwe wathi lokade sazama ukwenza ngenzeki this time around ke kuzokwenzeka thanda engathanda siyabonga Danko.